Umuntu onegunya kuKristu unegunya lokumelana nomoya okuthiwa umoya wokufa. Ongafika ngendlela eyiningi, ufika ngokugula, ungafika ngeengozi, ungafika ngezinto ezicishe zibe ingozi lezinto lezo. Unegunya lokumelana nomoya wokufa. Ayilona into engishoyo iphikisana naye yonke into enibenyizwa sibele emncaneni nikhulu. uNkulunkulu uthathile, uNkulunkulu bemdinga yarawanda. No. Uthi umuntu ufile, number 1, quickly ngokukhulu ukushesha. Bheka izinto ezimbalwa. Ukuthi bekhuluma ngomlomo wakhe. Ukuthi bekutshala yini ukufa. Umutshala ukufa, umutshala ukubhubha. Uwenza inengiso, uyayisondeza ekufeni. Khona izinto ongazenza zivulela uma ukufa umnyango ukuthi ungene uzohlukumeza. Amen. So ukuthi umuntu bethile lokho ukhuluma ukufa uyakubiza ukufa. Wenze udlala ngokufa uyakubiza ukufa. Wenza izinto ethi uNkulunkulu zingenziwa uyakubiza ukufa. Amen. Unfortunately ke eyingane enike sekhona nokhondolo lokho liyapply. Nawe umntana lekhondolo liyapply. Le ngane le eyashona esiswini kuthiwa uNkulunkulu uthathile. Ayithathanga uNkulunkulu. Bheka umzali, bheke gogo umkhulu, ubheke kokhokho. Indaba ilapha, impendulo ilapha. Impendulo ilapha. Ngoba uNkulunkulu akanalo unyaka ukuthi angakuvumela ukuthi ujabulele ukuthi ukhulele bese uyajabula. Bese sathi sajabula ukuthi ukhulele ujabulele ukuthi uzoba nengane bese aphinda ayithathe leyo ngane. Bese sithi uNkulunkulu beyidinga leyo ngane. That is nonsense. Umoya wokusonta lo uzama ukuchaza into kamoya kodwa ungafuni ukuthwesa abantu abenze izinto icala igazi lasekhaya. Igazi lasekhaya liyakhuluma ilona elishobe iphambili eyikhona igazi lasekhaya. Ezinye izinto ezenza ukuthi abantu ingane esheshe ingane nathuye sifenzeni ngoba phela uzothi yenzeni. Okay, ngiunderstand umuntu omdala ke mhlambe ke khona into embi akwayenza ke mhlambe ukwabulala. Mhlawumbe wabona wenza into embi evulela umoya wokufa, but ingane yenzeni. Impendulo ikuphi? Kulo izalayo laba bayizalayo, ogogo omkhulu nokhokho. Indaba ilapho nje. You understand? Yes, right? So again uNkulunkulu unqoma ukuthi umuntu ufanele. Yes, right? So you can pray ukuthi uNkulunkulu extend insuku zokuphila. Hubo 91 uyamsuthisa ngobude nali verse 1 uyamsuthisa ngobude bensuku. Hubo 91 verse 14-15 uyamsuthisa ngonama verse. Uyamsuthisa ngobude bensuku. Uyalisebenzisa. You understand? Yes, okay. So melana nokufa. Ukuyobona amaphupho ubona amaphupho. Maphupho okufa, phupha ingozi, phupha uyadothula yakwazi uyafa ubona usebhoxini yabo onke lamaphupho la achaza ukufa moya ukufa. Okay? Belobelana lapho if ufuna ukuphupha njalo ngawazibi wathathe a serious uvuke khuleke fast umelana nalokho ucancel umelana nalento oyibonile epusheni noma lento enzeke epusheni. Uma kwenzekile epusheni chaza ukuthini kwenzakele ezweni likamoya usazofezeka ezweni lenyama. But wena unadvantage ukuthi ungakhuleka umelana nalokho kwenzekile ezweni likamoya kungakafezeki ezweni lenyama. Maka uyakuzika ungamelani nakho kuzofezeka.